Phasi ungasho mina wena. Ngeke uzungishaye. Ngeke ungishaye. Ngeke uzungishaye. Ngeke ungishaye. Wale phone yakho. Ngeke yabani. Recorder mina. Yabani. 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 Hayi inkomba sabani. Yini pound phela. Ulindeni. Ulindeni wa yini pound ka? Ulindeni ngani ufuna ngenzeni? Mina ufuna ngenzeni? Uthatha ifoni yabani? Awuyithatha. Yes uyithatha. Hello mngani. Yes uyithatha. Yes uyithatha ifoni ukhahlala bani? Ukhahlala bani? Bani. Wena ukhahlala mina. Yabani. Yabani phone. Yabani phone. Yabani phone. Awuthi ngifuna kwenza bonke ubufakazi bokuthi mase ngikukhahlalile. Kuthi mase ngikukhahlalile kuzobonakala. Khahlela kuwe mina. Oh, wena ungangikhahlela. Wena ungangikhahlela wena. Wena ungangikhahlela. Wena. Nawe uyogcina ngonyoko. Uyogcina ngonyoko nawe. Nawe uyogcina ngonyoko. Ugcina ngonyoko. Kahle wena. Kahle. Uyasebenza. Uyasebenza usebenzela mina. Usebenzela mina. Bhala yenza yonke into yenza.